What? Yo. Pizza badala cuz. Yanga. Phethu pin code. AM Entertainment. Waya. Batse, yo. Tech basakasa tech banamangi crash yabashana abanyama nambana bangasanga laba. Back ngamanyala bet ngamagami rap yaqhakaza masitala sinyakaza simakandaya zwana. Tech basakasa tech banamangi crash yabashana abanyama nambana bangasanga laba. Back ngamanyala bet ngamagami rap yaqhakaza masitala sinyakaza simakandaya zwana. Ukuthi ngiphila impilo enjani is not an issue. Uzoba infected mangixoxa uphathwe isisu. I diss you. Imvula yenyembezi kuphela tissue. Ungaboza ngeface aclip she tries to kiss you. Bayangizonda abanye babo I don't give a fuck. Nigga crowd mengiperforma vele ngishiye proud. Khona bafungile bathi ngeke azaye ndawo. Tap banamanga basakhasa mele ngibale ngabo. Ukuthi bayaganga banamanga ngihlala ngikaza swana amandla ngishaya kuqala mana mshana wanya ngisaza gcwala isiganga nangakusasa ngokunulisa imlenze ngalodaba phela usanganabo. First verse benginaka laba abafuna ifan base they hate bagcina kudala kusashawa inay day sukela isilimo uzodiswa same day phela ngusikosena ngifika stage ngithi say yeah. Tech basakasa tech banamanga crash yabashana abanyama nambana bangasanga laba. Back ngamanyala bet ngamagami rap yaqhakaza masitala sinyakaza simakandaya zwana. Tech basakasa tech banamanga crash yabashana abanyama nambana bangasanga laba. Back ngamanyala bet ngamagami rap yaqhakaza masitala sinyakaza simakandaya zwana. Ngoko kayivuthi ungqestela ekhanda lithi qheqe. Obis ngama lyrics mangihlala phansi ukuthi yeke gcwala ngiyabajoba inkawuza yokugcina ngibhema ngetopa ukwazi ushaya uhlala ujaho nalokubambile uyagropa kade babezami kunzimalanga ujuqela amegama bayangikhumputha bangiboni bangicinga ngoba umnyama hate liphefumula ngenxeba buke flag long ngestal yami le vunyo usikhotheni nyakazisa nabo glama ebhithi ithola ungoti obuye dayisa isikeleme emawodi AM umthombo khipha amanzi ababayo namjodi sengibavula amehlo ngibiza umphetho wengubo kaJesu magameni achaza mina ngikatele inkinga lesi mangivela kubanda amathumbu ngimashe nomqondo kasidumbu ngiphenduke ngichoboza isifundo nangikhohle shoot nadle impundu mangidiniwe eqoqa namafu ngikhwipha ukuhloma kwezulu sayimina ovula emqondo emncane ngivale imlomo emkhulu. Yo, tech basakasa tech banamanga crash yabashana abanyama nambana bangasanga laba. Back ngamanyala bet ngamagami rap yaqhakaza masitala sinyakaza simakandaya zwana. Tech basakasa tech banamanga crash yabashana abanyama nambana bangasanga laba. Back ngamanyala bet ngamagami rap yaqhakaza masitala sinyakaza simakandaya zwana. Tech basakasa tech banamanga crash yabashana abanyama nambana bangasanga laba. Back ngamanyala bet ngamagami rap yaqhakaza masitala sinyakaza simakandaya zwana. Tech basakasa tech banamanga crash yabashana abanyama nambana bangasanga laba. Back ngamanyala bet ngamagami rap yaqhakaza masitala sinyakaza simakandaya zwana.